Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Uphuthu kingaje ngephuzu matshile iqomane. Bathi mfana nempandla semncane odanga bathi diabetes indala kanti cha ingane ehlaza cwe. Usekhona umqeqeshi wakho. Uqeqeshi wakho omthandayo. Unless mhlawumbe wena usinomunye umqeqeshi. Ngingazi yabo but ngiyathemba. Ayona lenhlobo eyi-betrayal because abantu ba-betrayana too much la ngaphandle. So ngiyathemba. Uyizinsizwa mayisisho njalo uthola ukuthi ke ibheka icondom yayibheka yangayithola bese ithi lentombazaneni ngiyakuthemba. Uthembani. So kwake kwenzeka yini uthola ukuthi ubamba umuntu eseyiphutheni umbambile qe useyiphutheni but ekumbambeni kwakho uthola ukuthi wena ugcina usuxolisa uthola ukuthi umbambile useyiphutheni but egcineni wena oxolisayo. Yaka kwenza into kanjalo. Well uma yaka kwenza ufuna ukukutshela ukuthi lapho bakushaye ngane into ebizwa ukuthi i-reverse psychology. Ngifuna uyazi ke namhlanje. So yini i-reverse psychology? I-reverse psychology isetshenziswa ongqesta abantu abangafuni ukuvuma amaphutha abo. Osiyazi too much. Abantu abangafuni ukuvuma nje ukuthi ngilenzile iphutha elami ngiyalivuma. Axolisa umuntu abantu abanjalo abangafuna ukuvuma amaphutha abo abazenza osiyazi too much, especially amantombazane ayisebenzisa leyo nto ekuthiwa reverse psychology yabo. So umbamba umuntu esephutheni but egcineni kosuku kuba uxolisayo kuba wena usuke ngani lo muntu nge-reverse psychology yabo. So mhlambe mangikwenzela isibonelo uthola ukuthi umbambe kade ekuchithela yabo umbambile qe but ke egcineni kosuku mhlambe uthothi uyachaza nethi hayi wena bungasaniki isikhathi kwasha kwacini bese kuba wena oxolisayo. So lo muntu njani ukushaya nge-reverse psychology. So ungayivumeli engakho ngithi mbeke endaweni yakhe. Ungamvumeli mangabe umuntu nje because akubona amantombazane kuphela ashana nge-reverse psychology. Abantu abaningi bayasebenzisa i-reverse psychology but mostly amantombazane wona ayisebenzisa yabo. So ungayivumeli uma umuntu esephutheni ngisho ngathi usayijika into mhlawumbe usiyadabukisa khona ezothi wena unephutha. No, ungayivumeli leyo nto. Mtshele ukuthi abona lento yenza ngiyithanda ngoba wena osephutheni la but manje usufuna kube ngathi mina or wrong lento usuyayithatha usuyibhekisa kumina yabo. Umtshele yabo umbeke endaweni yakhe because uma uhluleke kwenza njalo uyohleza udabheka kalula nje abantu bezenzela umathanda la kwena yabo. So be careful of a reverse psychology. Abantu abaningi bayisebenzisa especially amantombazane yabo. Shanga reverse psychology umuntu umbambile akafuna ukuvuma iphutha lakhe usethi wena egcineni kosuku wena oxolisayo but wena ombambile but wena egcineni kosuku oxolisayo. So be careful of a reverse psychology bangakushayi ngayo yabo. So lokho kuphela like ivideo yomqeqeshi wakho akekho umunye umqeqeshi lokho hlezi ijele ukuthi akekho umunye umqeqeshi wakho ngaphandle kwalo. So mangabe usungibhitrayileke mhlamba hayi lungile mfowethu hamba ubuye but nje mina umqeqeshi wakho. Ngiyazibona insizwa lapho uJabulo Zulu noThabiso MJ Thabiso MJ ubhale kaningi. So insizwa lezi evelile. So be careful of reverse psychology. Uma umuntu esephutheni nje mthatha mbeke endaweni yakhe, stick to your guns, umtshela ukuthi no wena unephutha la musuyithatha lento uyibhekise kumina wena unephutha. Funda ukulivuma iphutha uxolise mangabe usephutheni. Ngeke uzubukeke njengomuntu ongakwazi ukuzikhulumela mhlambe umuntu oyisiduphunga noma oyisilima. Cha livume nje iphutha ukhombisa ukuba mdala. So ifuna usho kanjalo but ungavumeli umuntu nje ezokushaya nge-reverse psychology. Umbambile wrong but egcineni kosuku ba uxolisayo wena ungamvumeli. Sharp.